Umlandeli omkhulu kaKhuzani Mpongose, Idlamlenze, uthi iGcokama Elisha lahluleka ukumela amazwi alo. Inkulumo yalo mlisa igxile emcimbini kaNgelo V othi Khuphuka Nezakho. Le nkabi ithi uMthandeni ngesikhathi ewu-number one waze wakhomenta wathi emcimbini yeqiniso uyohlezi ewu-number one. Ama-Red Nations ewonke ayemncoma uNgelo V kodwa namhlanje sekumabheketwane sebeyamthuka. Ngikhumbula uNgelo V eqala ukuphosta abantu aba umculo ohamba phambili osethengele kakhulu amathikithi, kwane-comment ethi omunye umculo wathi emcimbini yeqiniso ngiyohlezi ngu-number one. Shintshile-ke manje izinto, Dlamlenze uwu-number one manje. Seyathuka-ke manje uNgelo V. WemaRed Nation nanimncoma nje nini uNgelo V nithi uyibambe ngeqiniso u-right. Mase kuwuKhuzani seniyamthuka, nimthukelani kangaka? Ongakukholwa into engisho ahambe ephejini leNgelo V eyobona. Ngasho ngathi yabona ngoba nimncoma maze ke zashintsha izinto anizukumthuka ngaze ngathi ngiyakuzwela weNgelo V. Bayokuthuka seniqale niyamthuka manje. Yebo udlala noKhuzani ibhola, yebo bebephuza bonke mawuthi bebephuza bonke. Manje uKhuzani akumele ehlale ku-number one.